Sometime in life, man faces situations you can't stop thinking of. My pen will run out of ink if I were to write a story. But I give thanks to the Almighty, for He gave me that spirit, with that solemn voice that can express my feelings. Drop it. Lomqondo niwuthathaphi ukusakimi soboleka imali ngithathaphi mina ngoba kusebenza ngiyazibantela mina. Lomqondo niwuthathaphi ukusakimi soboleka imali ngithathaphi mina ngoba kusebenza ngiyazibantela mina. Ungakayisebenzi lokhu wazalwa, phila ngokuyiphandela emgwaqweni, uyidayisela amaphula nobhanana. Ihlobo engasizi ngalutho, kunaloko bathenga ama-4x4 bakhanda itezi. Uma sebona ukuthi uyafufusa, usubasusile obhanana emgwaqeni, wabafaka esiphaza, okusho ukuthi impilo isizophumelela. Uzobona ngodlamini beqhamuka esibara ngibole kumali ngo-3,000. I always wonder why families always have problems. I always wonder why black on black is a problem. But now I know. Vele umuntu onyama akafuni ukukubona uyaphambili. Vele umuntu onyama akafuni ukukubona uyaphambili. Lomqondo